Thozani bogogo nomkholisari kwasendoda lesugogo bathini mbathu mavula kuvala emseni dodo u-anti Usha. Namuhla sikhuluma ngento ebalekile futhi sikhuluma ngesimilo. Sikhuluma ngesimilo namhlanje, sikhuluma ngesimilo. Isizathu sokuthi namhlanje ngithi ake sixoxeni kabanzi ngesimilo ingoba sisuka ezikhathini eziphithizelayo, izikhathi zikaKhisimusi, lapho abantu bephuza, bedakwa, bethatha izinqumo ngoba bedakiwe, bese le nqumo lezi abayithathe bedakiwe kungebona, bese baba namahloni okuphindela emuva einqumeni zabo, bese beqhubeka nazo lozo zinqumo lezo, bese bephila leyo mpilo leyo kanti bengeyona impilo umuntu ade eyihlosile, kodwa yimpilo umuntu ayithole eyiphila. Abanye bathi no, abangani, abanye bathi no, ukuthi wasuke wathandana nobani, abanye bathi no, ukuthi wasuke wasebenza nobani, abanye bathi no, wasuke wabasebhizinisini nobani, abanye bathi no, ingoba usuke waba nebhizinisi elinjani njani. Kuningi okukhulunywayo abantu abayithola bangazange bebheke isimo sabo sesimilo, isimo sabo sokuyiphatha empilweni, abazange baqondisise ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi isimilo sakho usibheke ngokuthi uyibuze ukuthi ngubani mina, yini engiyifisayo empilweni, yini engiyilangazelelayo empilweni. Abanye bese egcineni noma ngithi iningi egcineni bese lithola selenzane, seligxeka ubuthakathi ukuthi nginjena ngathakathwa, nginjena anganiwe namhlanje ngoba ngathakathwa mina, anganile namhlanje ngoba ngathakathwa mina, angikho relationship namhlanje ngoba ngathakathwa mina, abesilisa abangibuki nokungibuka namhlanje ngoba ngathakathwa mina, abesifazane ngiyangathi ngiyabanukela namhlanje ngoba mina ngathakathwa. Kanti umuntu usuke angazange abheke isinqumo noma izinqumo ayithathayo ngempilo yakhe, isikhathi sisekhona. Yes, ngithi umuntu usuke angabhekanga noma angayibuzanga kabili kathathu ngeyinqumo ayithathayo ngempilo yakhe, isikhathi sisekhona. Bese egcineni athi umuntu ngiloyiwe, ngoba siyathanda ukusebenzisa igama lobuthakathi ukuthi umuntu uthakathiwe, ekubeni esikhathi esiningi ngani kwethu suke singathakathiwe, sisuke sisidla manje imiphumela, sike sesibhekane ngqo enhlamvini zamehlo nemiphumela yani yemisebenzi yethu. Isuke sesibheke kanje imiphumela ke manje nani yemisebenzi yethu, ukuthi thina imisebenzi yethu esiyenzayo, izinqumo esizithathayo, siyithatha siphansi kwesiphi isimo. Baningi abantu abafikayo kumina njengesala kwasendoda, abafika ozakwethu abelaphi banye bendabuko, umuntu ekhale ngokuthi hey, sengifisa ugano, Shandu sengimdala manje ngingaka njena anginangane, ngingaka njena nginengane eziningi nomama abahlukene, sengifisa ugano manje sengifisa manje kube nomakoti ozothi mina ekhaya. Kodwa umuntu umbone ukuthi isikhathi sesimshile ngoba ikhona impilo ake ayiphila yangaba right. Kukhona impilo ake yaphila ngokujabulisa abangani, ahamba shone njengesipikili etshwaleni, ahamba shone njengesipikili edakamizweni, edelela abazali, eboshwe, exoshwe emsebenzini, impilo yakhe njena ibe imfishimfishi. Ibe mfishimfishi into engatholakali, kuba ukhuzani ngapha nangapha ngoba yini ngeinqumo ayithathile. Kodwa egcineni mase kayisola ukuthi yazi kube ngakhetha indlela engcono yokuphila.
bese engasafuni ke manje na ukuthi akabheke phela abasezingeni lakhe lempilo, ngoba sonke empilweni sinezinga lethu lempilo nezinga labantu okufanele ukuthi mina umuntu azothi mina ngifanelwe abantu abanjeni, ngoba sinenkinga lana esiba nayo ephinde futhi isikhathe nebhizi emakhanda ukuthi sitshene ukuthi sithakathiwe. Yilento yokuthi wena ube usesigabeni esithize bese wena uthi wena ufanelwe abantu abasesigabeni esithizeni, ekubeni wena leso sigaba esithizeni asibhaliwe ngisho ubhalwa kwena, ngoba lo muntu lo sesigabeni esithizeni akabhekanga yena emuva, naye ubheke phambili, naye uphokophelele phambili, naye intshisakelo yakhe ukuthi athole umuntu osezingeni elingcono kunelakhe. Kodwa bangakhi abantu abakwaziyo ukuhlehla athi umuntu hayi noma ngingayitholela ubathini lapha phansi eyinukela impepho uright, ngizoyigezela yena, ngimiyekise ugeza ngesunlight, ageze ngelux, ngimiyekise ukugcobisa amakhwapha nge-side roll on, ngizomthengela i-shield roll on, ngizomiyekisa ini, ngiyenze ini. Bambalwa abantu. So chaza ukuthini, ubathini isigaba sakhe sokuqala fanele abheke kuzo yini abanye abanuka impepho. Angazi noma ngiyazwakalana. So angisho ukuthi akufanele ukuthi wena uyibeke ngokuthi nako wena okukufanele empilweni, kodwa impilo yakho ayibonise phela ukuthi wena uthi nakho okukufanele empilweni ngoba vele kula uphokophelele khona, hayi ngoba vele wena uright la ukhona, futhi lempilo lena osuzisethele wena ukuthi mina ngifuna umuntu onemoto, mina ngifuna umuntu onemali, mina ngifuna umuntu onjena, mina ngifuna umuntu onjena. Wena uyaya yini kulo direction? Noma ungakayi vele empilweni kunala fanele siqale khona. Asiqala empilweni lapho esifuna ukuya khona, siqala empilweni la sikhona, kodwa kuya ngokuthi inhlelo zakho zimi kanjani. So namhlanje into engifisa ukuthi sikhulume noma sivumelane ngayo ukuthi asiyekeni ukugxeka ubuthakathi ngenxa yeinqumo esizithathayo. Kunomehluko phakathi kokuthi uhlezi njena awuganwa noma awuganile ngesizathu sokuthi uthakathiwe. Kunomehluko phakathi kwalokho nokuthi awuganwa noma awuganile, inkinga isesimilweni sakho. Isimilo sakho sesaxega ngendlela eyisimanga. Uyakhumbula ngoDisemba wena ujabulile nabangani bakho nidakiwe ninyamaphepha ungazazi nokuzazi uthi kuphi. Uyakhumbula wena uthatha isinqumo sokuthi kuyahlukaniswa unyaka, wena wathatha isinqumo sokuthi uzomshiya lo oganile noma omganile, uhambe uyojabulisa lo owesikhashana, ufuna ukuqhumisa naye ama-cricket owesikhashana, ufuna ukuyomsebenzisa noma ukuyosetshenziswa okwesikhashana. Uyakhumbula yini ngesikhathi wena kufanele uvuke ekseni uye emsebenzini, azange uye emsebenzini ngenxa yani yelokhuzana yesimilo esesixega esikhona ngaphakathi kwakho. So kubalekile kakhulu ukuthi sisibheke isimo sesimilo esisiphilayo emhlabeni, khona ngakusasa ungeke ugxeke ubuthakathi. Yini ugxeka ubuthakathi? Akukona kuphela ukuthi ugxeka abantu abakusebenzisela imithi, cha, ugxeka abantu ngeenkinga zakho. Lenkinga yakho, lenkinga ibhekane nawe. Lenkinga ifuna wena unuka amakhwapha, kodwa wena ufuni uhamba ukhomba, nginjena usibanibani, nginjena usibanibani. Uyazi ukuthi kwakufanele uhambe uyenze la course, wangayenza welibala okunye. Uyazi kwakufanele ukuthi uhambe uyenze into ethize, wangayenza welibala. Kukhona izinto edinga thina ukuthi sizenze empilweni before sizithola empilweni lapho sithi khona siyagxeka lokho nalokho. Kubalekile ukuthi isimilo sethu sesibheke, kakhulukazi musemncane, usemuhle, usabukeka, usanconywa, ujika nabo, ujika nelanga, uvela bahleke, whether wesilisa noma wesifazane. Kubalekile ukuthi lo muntu lona okhona empilweni yakho othi uyakuthanda futhi uyimisele
ukuyovela ngisho kini, futhi nawe uyimisele ukuthi angazovela kini, futhi nawe uyimisele ngayo yonke into umphathe kahle. Thokozani bogogo nomkhulu.